أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل. Sengathi Allah angabusisa ukufunda kwezwi lakhe egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngicela uAllah angivikele kusathane ongathandwa. uAllah kusuratul Ali Imran la iqala khona Allah uthini, chapter 3 of the Holy Quran, Alif Lam Mim, huruful muqatta'at. Lezi izimpawu noma laba onkamisa abahlukanisiwe noma ama-alphabets, broken letters ahlukanisiwe. uAllah kuphela owazi incazelo yawo ukuthi asho ukuthini, okuyisinye sesizathu esiwubufakazi bokuthi iQuran ayizange ibhalwe umuntu, ayizange ibhalwe uMuhammad sallallahu alaihi wasallam, ayiphumi kuye kodwa iphuma kuAllah, ngoba kwayena uMuhammad sallallahu alaihi wasallam wakuconfessa lokho, wakufakaza ukuthi akayazi meaning, akayazi incazelo yalamagama la amathathu, lama alphabets, labonkamisa laba abathathu noma labongwaqa abathathu esengikubizele bona, Alif Lam Mim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. uAllah akukho, subhanallah, subhanallah, akekho onelungelo lokukhonzwa, akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kuka Allah, subhanallah. Huwa al-hayyul qayyum. uAllah uyena umqalisi nomphelelisi, uyena oqala nokugcina, uyena umqalisi nomphelelisi. Lalela, nazala al-kitaba, subhanallah, nazala alayka al-kitaba bilhaqqi. uAllah uyena okwambulele ini, incwadi eneqiniso. uAllah uyena owambulele isithunywa sakhe ini, incwadi eneqiniso. Musaddiqan lima bayna yadayhi, subhanallah, ifakazela lezo ezingaphambi kwayo. iQuran ingufakazi, ifakazela izincwadi ezingaphambi kwayo. iQuran ingufakazi, ifakazela izincwadi ezingaphambi kwayo. Okuyiziphi lezo zincwadi lezo? Subhanallah, subhanallah, wa anzala at-tawrat wal-injil. Uyena futhi owaletha noma owembula iTorah, subhanallah, owembula ini, iTorah, incwadi kaMoses, wal-injil, and the great news, izindaba ezimnandi, incwadi kabani? kaJesu. Uyena uAllah owambula lezo ncwadi lezo. iQuran ingufakazi ukuthi uAllah wayiletha incwadi kaMoses emhlabeni, subhanallah, okuyiTorah, wayiletha ne-Injil okuyikaJesu, subhanallah. Uthi-ke umbuzo-ke obheke kumaKristu, iphi leyo ncwadi leyo? Kungani singayithole eBhayibhelini? Na iQuran iyafakaza. Iphi leyo ncwadi leyo eyalethelwa uJesu, uYeshua? Iphi leyo ncwadi leyo? Into esiyitholayo eBhayibhelini okukhohliswa ngayo amaKristu, ngokukaMateyu, ngokukaMarko, ngokukaLuka, ngokukaJohane, kuphi ngokukaYeshua noma ngokukaJesu? Yonke into nina amaKristu enikholelwa kuyo, nikholela kwinzwabethi. Kufakazela-ke manje amagama ami engawasho kwenye ivideo kaGift Media ukuthi iBhayibheli lihlukene kawu-4. iBhayibheli linamazwi kaNkulunkulu kulo. iBhayibheli linamazwi abaprofeti ezithunywa zikaNkulunkulu. iBhayibheli linamanga kulo phakathi iBhayibheli. iBhayibheli linamazwi ezintatheli, linenzwabethi. Lento nina enikholelwa kuyo, nina amakholwa enizibiza ngamaKristu,
ngoba phela ubuKristu boqala kwi-New Testament. Hayi futhi nginamanga. UbuKristu buqala kuphi? Buqala encwadini yezenzo 11 verse 26. UbuKristu buqala lapho ukuthi abafundi babizwe ngamaKristu. Kodwa nina amaKristu ukwazi ngoJesu niqala kuphi? kuMateyu. NgokukaMateyu yonke lento enikholwa kuyo niyitshela uMateyu, aninaqiniso layo. NgokukaMarko aninaqiniso layo. NgokukaLuka aninaqiniso layo. NgokukaJohane funda uLuka 2. uLuka futhi uyangichaza ngoba uyazikhulumela ukuthi yena yonke lento le ayibhalile yena wayitshela uTheophilus. Ngakho-ke maKristu, uAllah uthi nina nikholelwa entweni engekho, nikholela entweni eningayazi. Wamina nnasi man yujadilu fillahi, niphikisana ngo-Allah bighayri ilmi, ngaphandle kolwazi, nikholela entweni eningayazi. Wala hudan, anina guidance, ayikho into enibonisa indlela eqondile. There's no guidance nina maKristu, nina maNazaretha, nina maRoma, nina maWatchtower, nani nina nikhonza amadlozi. Ayikho guidance ezimpilweni zenu. Wala kitabi munir, ayikho incwadi enibonisa indlela, enibonisa ukukhanya, ayikho. Ngoba na incwadi leyo Allah ayishoyo ukuthi wayithumela kuJesu ayikho la eBhayibhelini, ikhishiwe ngoba amaJuda namaRoma awafuni ukuthi nazi iqiniso. Sengathi umdala nganivula ingqondo, anivula amehlo, niphume ebumnyameni nizohamba eqinisweni, nibone iqiniso, nililandele njengoba linjalo. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.